Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Mfowethu, nginombuzo owodwa nje kuwena namhlanje othi kuletheke nothandana naye. Usawakhumbula namagama amnandi owawasho kuyona izichazeka nje. Okay, mhlawumbe usingile njengamanje but for sure wakwaba nayo intombi. So ke usawakhumbula lo magama amnandi owawasho kuyona leyo ex yakho mhlawumbe izichazeko wena. For sure usawakhumbula. Okusho ukuthini ke? Awekho amagama esingathi mhlambe iwona aspecific ongathi mawufika uwashe enganeni bese ingane iyachazeka njalo bese iyaqoma. No, awekho amagama njalo. Ngishiso yini lento ngoba kunomjida ongikhalelile kuFacebook uthi kumina mfethu mapha amagama amnandi engawasha entombazaneni kunengane ethe anginawo amagama amnandi. Ngaxakeka mina ngathi hawu ngaziphi leyo ngane engasho njalo kuwena ngoba phela awekho amagama esingathi iwona mawufika uwashe enganeni bese ingane ivele iyachazeka. Yabona mfethu mina singahlala nawe phansi mhlambe sibiba u20 uthathe bonke ababhalo bathembile siwabhale phansi amagama bese sithambe washe entombazane nizothi afike enganeni ingane ifike ikuphoxa ithi hayibo ungazongijwayela kabi wena yabo mhlambe bese uyafika kwenye ifike ichazeke but into engisho la awekho amagama mfethu esingathi iwona guaranteed okathi mawufika washe entombazaneni bese iyachazeka yabo. So ke mfethu wena qonde enganeni yabo ungathi mawubona ingane la ngaphandle bese uyasaba ungayi kuyona bese uthi ngabe ngiyayishela manje anginawo amagama amnandi. Hayibo amagama amnandi kubala amagama kumele bemnandi kuwena bese uyowasho kuyona yabo. Awekho amagama amnandi kumele ube nesibindi uhambe entombazaneni uyokhuluma intombazane normal yabo. Ungadlali iTV yabo, iTV idlalile ngathi ungadlali iTV, ungadlali umculo, ungadlali inkondlo. Lezo zinto labo abantu basobehlale phansi babhala bacabanga ukuze phela wena mangabe usuyibuka noma uyilalele noma uyifunda uzoyijabulela izokuthatha ikubeka emcabangweni othize. But hayi ukuthi sekumele nawe ucram amagama afake la ekhanda kuwena ufike uwashe entombazaneni. No, ayihambi kanjalo mfethu. Intombazane normal njengawe okusho ukuthini uyahamba ufike ukhulume njengomuntu normal uyibuza imibuzo ikuphendule uthathe inamba qhubeke kanjalo yabo. Akudingi ukuthi phela nawe uzube uzucabanga mhlamba amagama ushayisa kanezisho. Cha mfethu ayihambi kanjalo. Ngeke uzuqonye mangabe ubeke leyo nto ekhanda. Ungadlali inkondlo, umculo, ama-TV. Nami mangathiwa ngibhala short story manje ngizokwenza sure ukuthi mangabe sekufika le party la ushela khona ngizobhala into emnandi yabo ukuze umuntu oyibukayo wazoyijabulela yabo. So ke wena uyobucabanga eninike intombazane esila phambi kwakho amagama amnandi ozowasha azofulwa kamnandi. Cha yabo ngeke yenze umqondo leyo nto enganeni. Wena kumele ukhulume ube normal yabo because uzovela udideke nalo magama akho amnandi masufika kuyona ingane bese uyahluleka yabo. So ke wena qonde enganeni mfowethu. Mawusufika enganeni but ngifuna ukuthi ube careful. Mawufika enganeni ungasho nawe izinto ezizothena ingane off yabo ezithena off mhlambe uncoma umzimba wayo nomzimba omuhle mhlambe uyayibingelela bese uthi nomzimba omuhle isinqa sakho ntombazana amabele akho yabo. Engane zovela icabanga ukuthi uyipervert yabo ucabanga ucansi bese uyahluleka kanjalo mhlambe bese uyitshela ukuthi hayi konke wrong ngawo kanti cha wena awu understand izinto ezibathena off labantu. So kumele ukwazi ukubona ama signs mfethu izinto nje futhi ezibenza ukuthi batheneke off. So kumele uzi-avoid ngaso sonke isikhathi lezo zinto yabo. So ke wena but into ebalekile uma ufika enganeni kumele ukuthi uzithembe mfethu. Ngihlezi ngisho lento yabo uzithembe enganeni. Mawufika kuyona into ongayenza futhi mhlawumbe ungancoma ihairstyle yakhe ngoba ngihlezi ngisho ukuthi labantu baspend imali eningi ukuthi ba-improve indlela ababukeka ngayo. Ungancoma ihairstyle yakhe mhlawumbe makuthi iyakuchaza. Ungancoma mhlawumbe indlela agqoke ngayo makuthi iyakuchaza mhlawumbe icathulo noma mhlawumbe umeshe kahle yabo. Mhlawumbe ungancoma ngisho ivoice yakhe noma uyizwi nesihosho mhlawumbe wena ihoshozela kamnandi. Ncoma ivoice yakhe izochazeka ingane but angifuni ukuthi ingane mangabe ayikuthiwe yinhle ingane nawe yayiba ukuthi yinhle bese ufika uzoyitshela hayi umuhle yabo. Izovuma phela but ngeke kube khona naleso siqi leso sokuthi hayi wazancoma yabo because vele mhlawumbe usehlangane nabanye abawu10 abawu5 bamtshele the very same thing yabo bathi hayi muhle yabo. So wena ngikuhluka kwezinye insizwa ungafani nezinye insizwa la ngaphandle
yabo nje mfethu mayibambe kanjalo ngoba uqedile mfethu ushayele enganeni but ngihlezi ngisho ukuthi akuyona yonke ingane ozothi uyayishayela ingane bese iyachazeka wena yabo ngoba umthetho esiwaziyo wokushayela uthi emantombazaneni awu-10 ozowashayela awu-8 azokuphoxa but lawa awu-2 azoyithanda inkulumo yakho azokuqoma okusho ukuthini uyanokha iminyango eningi bengakuvuleli yabo but ikhona umnyango la bezokuvulela khona as long wena upersistent yabo so ubojabula intombazane mangabe iphoxa ngoba kuchaza ukuthini lokho ukuthi uYesu ususeduze yabo mabe kuthiwa no phela indlela yakuyesi idlula kuno ngihlezi ngisho le nto mfethu indlela yakuyesi idlula kumele udlule ko no mhlambe yabawu4 bephoxa nje but wena ungagive up ngoba insizwe uyazithemba khona uYesu ozoqhamuka yabo so hamba oshayela mfethu ungathi ubona ingane uthi anginawo amagama amnandi engizowasho kuyona angiyi kuyona ngeke uqonye mangabe uqhubeka naleyo ngqondo awekho amagama amnandi wena kumele uqaphele nje ukuthi mangabe usukhuluma naye ingane ungayi-turn off usho izinto ezibhedayo enganeni njengalezi sengiyibhalile yakuyona ufike uyozithemba ukhulume njengomuntu onormal yabo ubuze imibuzo ingane iphendule but phela ungabuza imibuzo njengerobot nawe yabo khombisa ukuba umuntu ubuze imibuzo esangxoxa mangabe wenze njalo mfethu uzojabula uzowina ingane uhambe igcinisa iqoma ingane yabo lento kanjalo mfethu awekho amagama esingathi wona abekiwe amnandi but nawe ungaba creative mhlambe ubheke mhlambe i-environment akuyona ubheke indlela agqoke ngayo for sure ungaqhamuka na something lapho yabo but ungayibeka ikhanda lento yamagama namagama specific amnandi kumele uwasho kuyena cha yabo mangabe unjalo uyohlala usingile mfethu uyohlala usingile hamba uyophoxa ingane iphoxa ayikho inkingi khona ezovuma but vele ziyaphoxa kumele ukwazi lokho iba nesibindi hamba uyophoxa nathi yaphoxeka la ngaphandle abakudinga ukuthi uzube nemali mhlambe noma uzube rich ube nemoto cha ingane zokuphoxa khona u-rich usunjalo mhlawumbe ungagcina uyibulala yabo because wena ungunderstand ukuthi amantombazane vele umthetho awayaphoxa ingane mayingagcwele ngawe mhlawumbe vibe yakhe ingayizwa izokuphoxa yabo into enormal leyo but akumele uyifake enhlizweni hamba uyoshayela mfethu awekho amagama ezingathi wona mnandi hamba ukhuluma nomuntu njengomuntu onormal mangabe vibe yakhe ingane ichazeka uzoyithola isihleko uyazazi na ukuthi awuhlekisi but uyothola ingane isihleko ngoba iyabona ukuthi uyazithemba awuzama ukufake ube into ongayona yabo so ibambe lapho mfethu mayibambe lapho uyothola ukuthula mfethu uyothola uqonyo la ngaphandle ngoba ziningi ingane zisingile futhi ezinhle ingane lezi zilinde wena manje wena uhleli ulinda amagama amnandi ukuthi wathatha phi ke mhlambe asazi shona khona mfethu hamba oqonyo hamba oshayela uphoxeke khona ezovuma ingane igcwale ngawe uwine njengesosha sharp